Namuhla inkonzo yeSabatha sizoyiphathelwa ngumfundisi Nduli weNazareth Baptist Church eBuhleni eTempelini laseMseni eNkandla ngaphansi kobuholi benkosi ukukhanya kwelanga Phinda Shembe. Izindlela zomkhululi wethu. Ngicela ukudlula encwadini kaDeuteronomy yamashumi amathathu ivesi lokuqala nelesibili bese ngiye evesini lesihlanu. Kothi lapho senifikelwe ilezi zinto zonke isibusiso nesiqalekiso engizibekileyo phambi kwakho. Uyakuzikhumbula ezizweni zonke lapho uxoshelwe khona uJehova uThixo wakho. Ubuyele kuJehova uThixo wakho ulilalele izwi lakhe njengakho konke engikuyala ngakho namuhla wena nabantwana bakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho. uJehova uThixo wakho uyakukubuyisela ezweni elalifuywe oyihlo benu ulifuye uyakukusiza akwandise ngaphezulu kwawo yihlo. Amen. Kule ncwadi engiyifundile sithola uMose ekhuluma nabantwana bakwaIsrayeli ebeluleka ebayala ebakhumbuza ngeyalo nangemthetho kaNkuluNkulu ayibeka phezulu kwabo. Ngalesi sikhathi kwasekusela ukuba bawele iJordani bese befika ezweni laseKhenani ezweni lesethembiso uNkulunkulu abathembisa lona. Kwathi mase kufike lapha uNkulunkulu wayesethi kuMose, wena Mose awusezukuluwela iJordani awuzukufika eKhenani ngoba ngathi kuwe thinta itshe kuphuma amanzi kuphuza abantu bami wena walishaya itshe ngibe ngithe mina lithinte. Ngakho ke Mose ngicobele uJoshua uyena osezohola laba bantu awele nabo iJordani abafake eKhenani. Wena uzobusuyafa angeke usaluwela iJordani. Kodwa ngaphambi kokuthi ke laba bantu Mose ubashiye bakhumbuze imithetho yami engayibeka kubo. Ubakhumbuze futhi neziqalekiso engabathembisa zona uma befika kulelizwe engibasa kulona bese bephambana nemithetho yami. Ngempela ke uMose wakwenza lokhu. Wababiza abantwana bakwaIsrayeli wabatshela ukuthi mina angisezukufika eKhenani angisezukuluwela eJordani. Ngakho ke uNkulunkulu uthe angimgcobele uJoshua uyena ozonihola awele nani iJordani anifake eKhenani. uNkulunkulu ke uthi anginikhumbuze ukuthi wanitshela ukuthi bhekani phambi kwenu ubeke isiqalekiso nesibusiso. Uthi uNkulunkulu anginitshela ukuthi uma nifika kulelizwe niyakulona bese niphambana nemithetho yakhe niphambane nemiyalo yakhe uyakunishaya ngalezi zizwe enizoyifica lapha eniyakhona. Uma nithe manifika kulelizwe athi yani kulo nafike nafunda ukwenza kwazo lezi zizwe eziyisinengiso uNkulunkulu nafunda imikhuba yazo nase niyayenza lemikhuba uNkulunkulu uyonishaya ngazo lezi zizwe uyoyidedela zinqobe
bese zinithumbele izweni zazo nihlakazeke. Uthi ke uNkulunkulu batshele Mose laba bantu ukuthi uma ke lezi zizwe sezibathumbile ngenxa yokona kwabo, uma sekufike la bekhumbula khona ukuthi mina ngathini kubo, abobuyela emthethweni wami bekhona lapho kulezo zizwe, babuyele ezwini lami bese beligcina bahloniphe izwi lami, ngiyobe sengikubona lokho bese ngiphinde ngibaqoqa ngibabuyisele kulelizwe engabathembisa lona. Kodwa kuqala kofuneka babuyele kimi ngeinhliziyo eziphelele nangemphefumulo evumayo, bona kanye nabantwana babo ngiyobe sengibahawukela bese ngibabuyisela lapho engababeka khona, bese ngibasiza ngibalekelele ngibandise ukuze bekwazi ukuthi banqobe lezi zizwe lezi engiyobe sengibashaye ngazo. uNkulunkulu batshela lokho ngabantwana bakwaIsrayeli. Uma laba bantu ke sebewelile iJordani bafike eKhenani, bahlala laba bantu bayikhohlwa lemiyalo kaNkulunkulu owayebatshele yona. Base bethi uma benza izinto zikaNkulunkulu owayethi abozenza kulelizwe, bayishintsha base bezenza ngendlela okwenza ngayo lezi zizwe abayifice zakhele lelizwe. Bakushintsha konke kukaNkulunkulu, bangabe basekukwenza ngendlela uNkulunkulu abethe abokwenza ngayo. Lokhu kwenza kwabo ke uNkulunkulu wase kuyamcunula. uNkulunkulu wayesesehlisela lesi siqalekiso phezulu kwabo sokuthi bahlakazeke bathunjwe yilezi zizwe. Ngempela ke lezi zizwe zabanqoba zase zibathumba zabahlakaza. Leli bandla lakwaIsrayeli okhulunywa ngalo kule ncwadi engiyifundile liyibandla uNkulunkulu wayikhethela lona, wathi bazoba yibandla lakhe laba bantu. Liyafana leli bandla nebandla lamaNazaretha. Uma uNkulunkulu ethuma uShembe uthi Shembe ngifuna ungakhele ibandla lami elizophila ngemithetho yami. Kukhona isifundo esisitholayo lapha kule ncwadi. Isifundo sokuthi uNkulunkulu ibandla lakhe uyalishaya ngokuthi alihlakaze uma liphambana nemiyalo yakhe. Kukhona ubuhle esake sabona sikhula ekuphakameni. Lapha ekuphakameni sikhula wawungekho ugesi. Kepha kwakuye ukuthi makukhanya ebusuku kukhanye sengathi sedolobheni. Ngoba inkosi ilanga yayithenga injini eyinkulu okwakuye ukuthi mangabe sekusebusuku sidume lezi injini zikhanyisa umuzi wonke. Yayisiphindi siyakha izitolo eziningi ezinhlobonhlobo ezinayo yonke into edingwa ngabantu. Yaze yakha nesikole ngaphezulu kwalokho. Uma ubuka ke lezi zinto kwakukhombisa ukukhula kwebandla uma uthathela ekuthenini belinjani lisaholwa umprofeti uIsaya owayenganalutho. Kepha inkosi ilanga mayifike ebandleni yafike yalithuthukisa kakhulu leli bandla, yalikhulisa kwakhombisa ukuthi liyakhula leli bandla. Kwakhombisa ukuthi inhloso kaNkulunkulu yokuthi akhe isizwe esizozimela singanciki kwezinye izizwe iyafezeka. Lento ke yayinhle kakhulu ekuphakameni. Wonke futhi umuntu ebona ukuthi leli bandla liyathuthuka liyakhula leli bandla. Kwase kufika isikhathi sokuthi inkosi ilanga ihambe emhlabeni. Kwase kuqala imbango. Yayisiyashabalala yonke lento yaphela, yonke lento yafa yaphela. Umbuzo ke engiwubuzayo maNazaretha ukuthi uNkulunkulu wavumelani ukubiphele lento eyayiyinhle kangaka? Njengoba ke sifundile kule ncwadi uNkulunkulu uyasho uthi uma niphambana nemithetho yami
ngiyonishaya ngokunihlakaza. Uthi ke kodwa uma senizisola senibuyela emthethweni wami ngiyophinde nginiqoqe ngoba ningabantwana bami. Babe nenhlanhla abantwana bakwaIsrayeli ngoba bona kwakuye kufika ithuba lokuthi bazibone ukuthi siphambene nomthetho kaNkuluNkulu ebese bebuyela emthethweni kaNkuluNkulu. Kuleli bandla lamaNazaretha akuze kungenzeka ukuthi kufike lapho lizibuka khona ukuthi aliphambene yini nomthetho kaNkuluNkulu ebese libuyela emthethweni kaNkuluNkulu. Uma uShembe gcoba abagcotshwa kuleli bandla wayebagcobela ukuthi babe yiso lakhe babuke wonke umsebenzi kaNkuluNkulu ungonakali bekhona. Ake ngibuze maNazaretha, uma umnumzana akhile enomuzi zele nezingane ebese ekhaya sekuxabana izingane zakhe zilwe zize ibulalane egcekeni, ayikho yini into angayenza yokuvala lento ukuthi ingaqhubeki yenzeke egcekeni, ageze nomuzi avale lento ukuthi ingabi umkhokha? Angavela yeke kanjalo yini na? Ngibuziswa into eyodwa. Lapha kuleli bandla kwaliwa ekuphakameni ngesikhathi sihlukana kwafa abantu bafela egcekeni bafela ekhaya emzini wasekuphakameni. Pho kwenziwa yini maNazaretha uma sekwenzeke lento abantu abadala ababekhona ngaleso sikhathi bangayinaki lento ukuthi ifuna ukugezwa lento ifuna ukuthi kuhlanganwe ikhulunywe lento ukuthi senze iphutha singabantwana bakabhombela salwa sodwa kwaze kwachitheka igazi phakathi komuzi. Lento ifuna ukugezwa, umuzi kufanele ugezwe, kufanele futhi ivalwe lento kungabi umkhokha. Emva kwalokho kwaphinda kwafa abantu enhlangakazi. Nakulokho futhi akho umuntu wanyakazela ukuthi ilungiswe lento kuhlangane lezi inhlangothi ezazithinteka ngaleso sikhathi zilungise lento ngoba kwakungeyona impi yabantu le kwakungabantwana bakaNkuluNkulu ababelwa okufanele bazibone ukuthi senze iphutha bese bebuyela kuNkuluNkulu. Pho-ke bantwana bahle base-Afrika maNazaretha amahle, uNkulunkulu angayeka kanjani ukulishaya leli bandla alishaye ngokuhlakaza njengoba ibandla lamaNazaretha lihlakazeka kangaka? Ngoba selihlakazekile leli bandla selimaqembu futhi liyaqhubeka liyahlakazeka. Kule ncwadi ke uyasho uNkulunkulu uthi uma niphambana nokuhamba kwami niphambana nezinto enginifundise zona ngiyonishaya ngokunihlakaza. Kodwa uthi uma ke senizisola senibuyele emthethweni wami ngiyophinde nginibuthe. Ize ithi le ncwadi ngisho ngabe umuntu nithema nihlakazeka waba kude kanjani, kodwa uma senibuyele emthethweni wami ngeinhliziyo eziphelele nangemphefumulo evumayo nina nabantwana benu ngiyakunilanda ngiphinde nginihlanganise bese ngibuyisa lesi sibusiso engangisinike oyihlo benu ebese nginandisa. Yini maNazaretha sibe ngabantu abanganaki, sibe ngabantu abanaka indaba zemizi yabo kodwa indaba kaNkuluNkulu singayinaki? Ngoba njengoba ngisho nje uma lento yayenzeke emzini womuntu ngabe kudala yalungiswa kwagezwa nomuzi kwavalwa nokuthi lento ingaphindi yenzeke ingabi umkhokha, kepha akekho umuntu ozihluphayo ngayo. Liyaqhubeka ke ibandla likaNkuluNkulu liyahlakazeka liyaphambili. Senziwa yini maNazaretha singabi nalo uthando lalento esayakhelwa uNkuluNkulu ethume umprofeti wakhe? Ngoba uShembe wafika nothando kuleli bandla, wafika nothando lwesimangaliso. Ize yithi inkosi ilanga mayibuza umlungu isedasroad ngelinye ilanga, uthi umlungu isanda kuhamba nje inkosi umqali wendlela uIsaya, uthi umlungu
umlungu uWayne lo indodana kaShembe ayishiye nebandla lakhe na. Uthi ke yebo yimi. Uthi awungitshele yini nje uShembe abe nayo nayishiyele ibandla lakhe. Lo mlungu wayebuza sakubhuqa ngoba azi ukuthi uShembe ube isichaka ubenganalutho ngoba wayebuza ecabanga indaba zamafa. Isiyamphendula ke inkosi ilanga. Ithi ube nothando. Wasishiyela lona futhi lolu uthando akahambanga nalo. Phoke eNazaretha uma umprofeti wasishiyela uthando okwethu kwakuwukuthi silwandise lolu uthando. Luphi lolu uthando eNazaretha? Luphi lolu uthando olwashiwa umprofeti ukuthi lube yifa lethu? Ngoba njengoba sesimaqembuqembu sinje siyalwa, siyazondana, siyaqolodelana, sigqoke yona leMnazaretha esayinikwa umprofeti kuba kube ingubo yethu, kube uphawu lwethu sonke ukuthi singabandawonye, singabantwana bakhe umprofeti uIsaiah. Ukhona ukhuluma engenguzwe bethi abantu umprofeti wayeshila uthi leli bandla liyokwanda lembathe umhlaba wonke. Yebo kunjalo. Uma lokhu kwanda kwethu kuukwanda okunesibusiso ukuhlukana ukuhlakazeka kwebandla. Kufanele phela sikubone ukuthi kunesibusiso, sikubone ngothando, sithandane, sizwane, sazi ukuthi noma sehlukene sikubahola abahlukene. Kepha bangabafowethu laba bantu ngoba nabo bayizingane zikaBombela futhi sigqoke into efanayo. Sithandane kukhombisa ukuthi ukuhlukana kwethu kunesibusiso phakathi. Ngoba uma kuyisiqalekiso, ngoba uthi uNkulunkulu ubhekani phambi kwenu ngibeka isibusiso ngibeka nesiqalekiso. Kukuwe ukuthi usikhethela kuphi. Uthi uNkulunkulu ngiyonishaya nginiqalekise ngokunihlakaza uma niphambana nomthetho wami. Uma ke kungokukaSathane lokho kuhlakazeka, siyobona ngokuthi sizondane, sinyanyane, kube nenzondo, kube nokulwa phakathi kwethu, sikholodelane. Konke lokho engubalayo izimpawu zikaSathane ngoba uSathane akabathanda abantu abazwanayo. uSathane uthanda abantu behlale bexabene, akathanda ukubona abantu behleka. Bantwana bahle baseAfrika, eNazaretha amahle. Ake sifane nalabo bantu bakwaIsrael okwakuye ukuthi mase behlelwe izinto ezimbi ebese bethi sibuyela kuwe manje Nkosi, shaya Nkosi uphozise, sonile phambi kwakho, seseyazisola. Bantwana bahle baseAfrika, akekho umuntu oyoqhamuka sitshele ukuthi yonke lento eyehlela leli bandla iyisiqalekiso, kepha siyozibonela thina ebese sizigeza thina futhi ngoba umprofeti wafika nothando. Njengoba ngisho umprofeti wagcina senomngani wakhe ngoba wayithanda bonke abantu, ethanda abakholwayo nabangakholwa. Wagcina senomngani wakhe owayeyamthatha ngemoto uma yesekuphakamene nendlela ayambeka estation sesitimela aphinda amhlangabeze futhi. Noma sehambe emhlabeni umprofeti wavalelisa kulomuntu wathi mntanami, uma inkosi ithanda sobuye sibonana, uma ingathandanga singebuye sibonana. Wayesemnika induku, khona induku wayehlale iphethe mehamba, wathi mntanami mina nazi le nduku, uma ungikhumbule uyobona le nduku. Konke lokho wayenziwa uthando, njengoba isho inkosi ithi wayifike nothando phakathi kwebandla. Ithi inkosi yamaNazaretha umprofeti wayebathanda abantu, wayeyamuphelezela umuntu aze yombeka phezulu kwethuna ngoba umuntu esegula wayeyaye kuye umprofeti athi mntanami ngizwile ukuthi uyagula, ngize kuwe. Uma ubuka yini ekukhathazile emoyeni engadala ukuthi ungakwazi ukuthi uye kule ndawo ebengulungisela yona. Ithi ke inkosi babeye bekhulumeka abanye abantu athi mntu kaNkulunkulu nathi icala enginalo enhlizweni lingikhathazile, ebese uShembe lilungiswe lelo cala umuntu esaphila. Ithi inkosi wayegona ngisho abe yinhlanga kuleli
eNkandla kwakunamandiya ayekhona engamaNazaretha onozinkobe. Ngelinye ilanga kwasekwenzeka kwaba nomndiya owabe segula kakhulu. Yayisihamba inkosi yakuyena umqalo wendlela. Ufika uthi mntanami ngizwile ukuthi uyagula. Uthi ke lo mndiya babathanda mina. Uthi uShembe ngiyakuthanda mntanami. Uthi babathanda mina. Uthi ngiyakuthanda mntanami. Wosuphuma umphefumulo kuleli ndiya. Waphumela othandweni lukaShembe. Pho lolu uthando maNazaretha sahlukana kanjani nalo? Sahlukanelani nalo? Kuzoba nini sibuka abantu sihlwebhana sodwa sizondana silwa sodwa? Abantu bazophenduka kanjani bakholwe balandele lo nkulunkulu wethu uma thina singamaNazaretha silwa sodwa? Sengiyabonga abantwana abahle base-Afrika. Inkosi kusisene kuzwile. Amen.